Alambe ekuseni kangaka kuthi ngisheshise ngiqeda lo sisi. Ngathi ngikudla ukuze ngisebenze kahle usuqinile ukhakha. Sezingaki izithombe? 3 manje. Useyimalini? Su-5 rand esisodwa. Asithanda lesisirashi. Ayesirathi asiseqala. Ngitshele lokubhala kancane. Tshela ama-customer ami ukuthi ngiyabuya. Sir, yabuya sala jwala. Naphila sisi. Ngikho. Eto. Asi. Sofuna ugawuni ngala jwala. Wathi nganyakaza. Ya susu action isibakhompithela imishini masiqala siphakamise ikasi ngenkani siyabashayini susu action isibakhompithela imishini masiqala siphakamise ikasi ngenkani siyabashayini ayisere siphakamise ikasi ngenkani siyabashayini siyabashayini Oh Somthu awujude lapho mngani wami hayi lutho ngibambe ilotho la manje Somthu manje inkinga yami man ubamba ilotho. Okay. Inkinga yami ngingani ukuya la esitolo kodwa ngiyadayisa leli thikithi into ephuthumayo nje 50 rand mfethu Asembona nto na mchita wami nami unganginikeza lo 50 rand bese ngingakuyobamba ulaye nje lapha manje angazi ngenze njani Ibo. Izimpela phela izinamba akekho right lo muntu angithathe le thikithi. Oh confirm ifonini ngeke ngishaye mfethu izo lezi inamba lezi Seyimalini u50? 50 rand mfethu nginganayo ukuyobamba ulaye Ngizomenza khohle vele mdawuthi 200 wonke. Ngizomenza jabule kakhulu. Dawuthi uclip. Uma ibamba wonke tho. Okay ngiyabonga mfethu Wasuyitha. ungakwenzi Felix emakudeni kukudelena Yazi labantu ababoni ukuthi mina sengiphumelele. Nginelotho manje indawo zokushuthana nezithombe ngishiya phansi. Yahamba. Namhlanje lo shona ngiku Middelburg. Sayema kudeni mama ngizohamba ngize ngifike. Nyozami impilo ngcono la khona mama ziyabuya. Sayema kudeni mama ngizohamba ngize ngifike. Yazi angizama ukuphuthuma. Yazi lokho impandla mangabuyela engqondo kuzovela kungibophe lokho. Angizama ukuphuthuma nginyamalala. Kuvele kuthiwa ngiphuca umuntu ilotho yakhe. Dume kabi endaweni. Khiphele imali nginyamalala straight ngoba ngibhokhe egoli. Gcine ngino 3k vele ebank ngibalansile. Abona nje uMazungu ngizomsurprise ngemoto entswempu. Angizukumtshela lutho inhlahla ikhulunywa ngimba. Sopuja ngembobo kahala jo basithatha kancane abasiboni bro bathi seswile bastili saoni soze squithe cause ikhona olukhona singalikhuphukile sonto buhloma hlasela sisiphino kwetop hamba nebeat ngijima non stop vele ngidefa kunako ngizwela imilo ngelekho Abo nje ngiyathutha ngiyoyihlalela uphongolo nomuntu wami hlala uphongolo uMazungu nje sibe safety ngalokho esilandelwa abantu la siyathutha noma ngiyela nje emhlanga ngeke lokhu nedlozi lengane ngeke hawu liyakhasa kumuntu avese wadayisa ithikithi lelotho ngo50 rand awungefa nedlozi lengane uyiphuma ngiphula ispoon speeding coffee beating kid kethifu ubokizwa mangithi koshuba kakhulu mic check 1 2 1 1 hayi lempandla le ngizibulala ngempela mina manje yathi zama ukulanda ithikithi mina ngikhipha umphefumulo ngempela khotha impandla lento ifemi Somthu. Mana. mana sibet nanti elinye ithikithi yazi into engiyenzayo Semsira pha. nanti elinye ithikithi mfowethu lezi inamba ziyafana nezayizolo Wonder. Ziyafana kanjani manje? Angithi into engiyenzayo la mina mfowethu ngivele ngenze kanje yabo lezi inamba isuke idlalile ngiphinde ngiyoyidlala emshinini bese ngibuya ngidayisela abantu amathikithi Awu kanti shuthi lempandla iphile kanti ibuye izongitshela ukuthi indlela ephanda ngayo le hawu ngizoyenza njani lento ubulala into mina
Ziyibulala le ntombi. Ukudla mina. Hawu Jesu. Andoda ngicela imali yami. Hawu, kanjani ngoba phela ngiyidlile ngiphila ngayo le. Ngicela imali yami. Ngiphila ngayo mfowethu le nto. Ngifuna imali yami. Awukwazi ukungilungisa. Kuseduze ngisho police station nje uyibona.